Hayibo, thina siwona. Thula namademet. Indlela esangaqala umsebenzi. Uthatha umntwana. Hayibo, Umsebenzi lo. Sizani! Iklanya umsebenzile kodwa umthatha umkhiphe ukuthi nawe la kanti cha. Leli gaba thabisi ngathi lingane. Ukuyimthatha umkhulu acabange ukuthi iwona nawe. Khabe kuseka ngayo safe. Ngikhona ngibhalile nje lapha ekhaya. Bathi washiza into ixabanisile la endaweni. Kanjani manje? Azothabisa ufethu wathi wena futhi washayela intombi yakhe. Ngishela nini? Namangazi babexabene wena bamfaka ushamati. Hayi ngikhomela sengathi ngiyenze leyo nto mina. Kumele sobabheka azi Kodwa mina kutshela isitory esiyisona. Ubafo ibuye eguli. Wathi akafuni ukuthi ambone umama. Ngenze njani ke mina? Wathi ngibhaca. Mebhaca yena mina ngisayi ngibona ingane yakhe lapha. Ngenze njani? Manje ingane yakhe ifuna ukudlula manje sengishaya ngathi ishaye ngoba ingane vele moyishe izowathi ba ngistep masiyajika iphinde emuva. Enikahle kamamanga ayikho nesengayishela mina. Waxabanisa wena nje. Hayi ngangingekho kodwa ngayithwathelwa ngamanzi. Kodwa hayi mina ngizokhuluma noThabisi. Ngoba kuthiwa ngathi simphathe kabi le ndawo kodwa asisazoxoxa. Ya kumele uyomcheck mfethu. Ya. Kodwa yena nami ngiqamamanga izinto esengaxabanisa mina la. Ya. Manje bahlukene benoThabisi. Hayi cha basaxabene. Shuthi hayi samele ngibahlalise phansi wena noAli yabo ngilungise izinto zabo. Ya. Inkinga ngizenzayo mina ngumjiko ohlale ihlalele phansi. Nje ngisho ngihlele ekhaya bayeni inkinga. Serial. Wena namanga kodwa leti abe imnandi. Kodwa phela nathi leti yathi yokushima phela. Sadilana wena uthenga phetha bona letiyago Ali yaphetha. Ali yaphetha unoThabiso wakhe. Uthabiso nje uyahluleka hamba cishe ihlahleni athi usegoli. Nayi. Abona manje semele ngibuyele esikhundleni sami. Le nto amawona sengizwile, kumele ngilungisele mina mathupha. Lo mfana lo akasaqhamuka ngani? Kulethe phela manje. Hawe ma. Hayibo ngilinda indoda Thomi. Hayi abathanda abafana. No phela yabo ngimele. Hayibo Thokozalana hayibo yini? Hayibo sodacele. You from the box. Oh ma, Tom izolo ngiyovile. Fuck esikoleni. And then hayibo Tom. Uyahlalelani kula? Hayibo mfana Thomi and uyaqhamuka manje. Kwenzela lo mfana ke? Hawe ma ngenzela yonke into nje uhamba nangevupha. Ngiyacela sebishtin. Ngiyacela Thomi. Mama. Kelile mfana ngobuso khethile nje Nkosi yami. Lesgaqa. Njobe no best friend wakho Alia abalalanga last week Friday kubo kade bebuzwa. Hayibo asikazi bebeya amapholo. Moto, ngiyacela. Ngiyacela sesikhuluma ngami. Asikhuluma ngawe, asisebi ngawe, siyakutshela usukade ungalethini. Sisakaza khiphe lelo zinyo yezo. You from the box mami. Ithome tshela sisiwe. Then 500 wonke phela phansi. Umbonambi. Sakaza wena? Usowenza ntombo? Hayibo, imali. Ayiphambi kwami. Ntombo. Hayibo, uzongangenzi. Hayibo ningakwenzi. Ungangeni ngoba wena uhamba nobhuti baba 760 ungalingi. Wena hayi baba yini we? Hayi wena. There is a day mama. Hayibo Thomi ungamnaki. Untombazana, kusasa ekseni ufuna uzwana noAlele. Ngazi ukuthi wenzani nini ngasikhatsini nobani. Ufuna uzwane naye uzenza umnganakhe.
ukuze ngazi ukuthi iqhinga lami liqhubeka kanjani. Yebo, thatha umkhulu uzokwenza ukusho. Phuthume ntombazane, anginaso isikhathi.